nokuzithoba ngiyabingelela osukwini igama lami ngu-KJ ukhokho Vula okangubani Sibongo osenda aweni ke yaseGcushaneni kuwadi 19 ngokwamawadi osukwini ke olukhulu lwe-launch umsinga cycling. Ngiyabingelela ke bafowethu nonke, ngibingelele ogogo, ngibingelele omama, ngibingelele intombi, insizwa bonke nje. Abantu abathe baphumelela. Ngiyanibingelela sanibonana. Cha ke bafowethu okokuqala nje akusekho ukuthi ngize ngibalise kakhulu ngoba konke ngikubuka sekuvele kwahamba kahle. Sibona usuku masenzelwe hamba lazo lafika la usuku lokho kusitshela ukuthi konke sekuvele kwahamba kahle. Sesifisa nje phela ukuthi siphethe kunje ngoba sibonile noma kunje ngoba sibona nje kuhamba kahle. Bafowethu ke nami la ngibingelela ngosuku usuku olukhethekile olabekwe nje ngosuku okwakufanele kube uyilanga ekhulu lomcimbi okumsinga cycling umdlalo wamabhayisikili. Kwaba nezathu ke kubaphathi ukuthi umcimbi awuzukuba manje kufanele uhlehle ngezathu zokuthi bekufanele sidlula khona namhlanje ukuthelini silonje leli gama lasemsinga. Sukuma ke nokhulu nje qala ukuxolisela abangakwazanga ukuvumelela kunabaphathi abawu3 abangakwazanga ukuthi bagcine bebe ingxenye nabo yomcimbi ngenxa yebambe konke nanemsebenzi sibuye sisebenze mhlambe emaceleni. Ngiphinde futhi ngiphakame ngokukhulu intokozo kubaphathi abakwaze ukuphumelela. Socela nje sishayile ihlombe ukuthi ubaba uMntungwa ukwazi ukuba ingxenye yalomcimbi namhlanje. Siphinde futhi sishaye ihlombe sishayele ubaba uShanda ukuthi ukwazi ukuba ingxenye. Siphinde sishayele ubaba uNkosi ukuthi uphindile waba ingxenye yomcimbi. Bese sishayela uKJ umfoka Mbomvu uhlombe ukuthi ube ingxenye. Asibongeke kakhulu bafowethu. Cha ukungena bafowethu esihlokweni nokungena emazwini nje osuku lona umhlangano la kufanele khona siveze ngokusobala ukuthi le team yasemsinga i-team engasungulwanga nje ngokuthi siphethwe isizungu kodwa i-team esungulwe ngenxa yenhloso ezinhle, inhloso ezinhle kakhulukazi ke makhulunywa nje ngeyouth noma khulunywa ngomuntu omusha. Sihlale phansi sayibuka kakhulu ukuthi i-team engathi mayisungulwa isize kakhulu kumuntu osemusha, kakhulukazi kumuntu omusha nje ophinde athanda izinto zesport. Namhlanje ke siyabonga ukuthi kusukela eqaleni kuma-riders noma kubadlali kusukela eqaleni siqala sibatshela ukuthi inhloso iyini. Siyabonga ukuthi bakwazile lokho ukuthi baku-understand noma bakubone noma bakuzwe uma sisachaza ngoba uba bebengazange bekwazi ukukuzwa ngabe mhlamba sambanga saze safika la. Kodwa okwenza ukuthi sihambe sesifike la ingoba sithe masichaza bakwazi uku-understand ukuthi i-team esungulwa ngeinhloso ezinhle nequkethe okuningi ongagcina ukwazi ukuvuna ehambeni kwesikhathi. Inhloso ke la zale team ukuthi oqala nje igama lasemsinga sifuna ukulithatha silibeke phezulu. Sifuna ngelinye ilanga ukuthi siziqhenye ukuthi nathi endaweni yakithi
ukhona esakusungula saphinde sakwenza sathatha igama lendawo salibeka phezulu. Ingakho namhlanje simile sithi igama selithatha silifaka kwi-map ukuthi nasemsinga nomsinga umncinyana. Yebo zikhona ezinye inkundla ezimidlalo neziport ngokwehlukahlukana kwazo, kodwa lokhu kwanamhlanje sikubukile ukuthi uma kufika kwi-cycling asinayo emsinga. Singenayo emsinga sakubuka lokhu ukuthi umsinga uzokuba mncinyana uma singayenza lento ibe impumelelo. Siyabonga ukuthi isiqalo sethu sisitshela enkulu impumelelo. Isiqalo sethu nje sisibona sisitshela enkulu impumelelo. Akuvamile ukuthi kube nje uma kuthiwa isigaba soqala abantu bayahlangana. Kodwa ngendlela esibuke kwenzeka ngayo kusukela eqaleni la ebehlanganele khona nala qale khona umcimbi endaweni yase Roadfoy Stadium, saze sasuka saza la endaweni yase hotel la kwaZulu. Siyakubuka ukuthi izinto lezi engajwayele ukwenzeka uma kusukuthiwa abantu bahlangana okokuqala noma abanomcimbi okokuqala. Akubi into elula, kuba inqayizivele. Ngibikelana ukuba umlomo okwethula kakhulu inhloso nezifiso esifisa igcina zenzeka, nenhloso esigcina efanele igcine zenzekile. Inhloso zethu ke zithi sifuna ukuthatha umuntu omusha onekhono kulesi sport, simthathe simveze eqhulwini nasebalazweni lomhlaba. Kuyinto engeke yasiphatha kahle ukuthi uthi umuntu omusha enekhono simthole mhlambe eseze wagcina esenza izinto eziseceleni lezi zinto ezingekho right. Abantwana abaningi sibabonileke, abanye ngenxa yokuthi abakuthola ukulekeleleka azikho into ezisungulwayo endaweni zasemakubo, ugcina omunye eseze ngena nakuyidakamizwa ngoba kungekho into okufanele makabe busy ngayo. Sikubukile ke lokuthi no, okokuqala nje abantwana basemsinga babantwana nababukekayo, sisho ukuthi bahle bayabukeka kodwa sakubuka ukuthi ufanele kube khona okuzokwenziwa abangayitholi sekunemisebenzi eminye engenasidingo empilweni abayenzayo. Siyafisa ukuthi sesiphosile lenselelo kibo ukuthi nakhe sithi kwenzeni ngekhono lenu ningayithola nikwelinye izinga, ngekhono lenu nje lokudlala ibhayisikili ningayithola senise mahlweni omhlaba. Siyafisa ngathi ke lokho begeze bakubuka nje eduze, bebengaba nabo nehlo elijulile, bakubuke ukuthi wani bakhona abantu ababathandayo nababafiselayo izinto ezinkulu nezinto ezinhle. Sibe nakho ukukhuluma esikhathini esiphambilini nasemamithingini esidlule kiwo baphathi, akuzange sivele sinqume usuku ukuthi hayi namhlanje ilanga ekhulu lelontshe, kodwa ngaphambi kuba mina usuku nje lokulontsha siye saqinisekisa ukuthi naye umdlalo webhayisikili siyawenza ama-meeting, futhi hayi i-meeting ezoba kanye, hayi i-meeting ezoba kabili, kodwa i-meeting ezoyiphindaphinda kaningi ukuze ukuthi makufika lolu suku kube noma ubani eyiqonda indaba ethinta umsinga cycling. Siqinisekisile ke ngoba sibe nawo ama-meeting, saze sachaza futhi kabanzi ukuthi inhloso zethu zisuka manje sihlose ukufika kuphi nenjongo yethu, futhi kahle kahle siphokophela ukuya kuphi. Saqinisekisa ukuthi noma ubani omdlalo webhayisikili uyakuzwa lokho ukukhuluma, ngoba bekunezathu ukuthi nathi singabaholi bomsinga cycling kodwa sikuveze ukuthi asizile ukuzobhidliza okukhona, kodwa sizolekelela okukhona ke entsheni. Wani siumsinga cycling siyaqonda ukuthi babantwana besikole. Siqinisekisile ukuthi ukujoyina kwabo le team nokungena ngaphansi kwe team bebe ngama-member nama-player ay-team umsinga cycling, siqinisekisile ukuthi nasey'koleni afanele bebe nokuphazamiseka
ngokwemfundo abakiyo nezinto ezonke ezobe zenziwa iqembu saqinisekisa ukuthi njalo sizohlala sibheka ukuthi abaphazamisekile endabeni ethinta isikole nokufunda ngoba inhloso yethu akukona ukubhidliza uma sebengene ngaphansi kwale team kodwa inhloso ukuthi silekelele kokhona siphinde simlekelele umuntu nasekhonweni lakhe akanalo loba umdlali webhayisikili. Zinkulu ke ifiso esibafisela zona esiye sayichaza namhlanje esingeke siqale phansi ngoba siye sayichaza ngameeting edlulekiyo ukuthi uma kube khona ukuzimisela umuntu ikhono lakhe ekwazile ukuhlonipha nokulithanda lokho kungamthatha kumbeke kwenye indawo. Sachaza ukuthi lokho abakuphethe kwabona mhlambe beke kwenzeke ngolunye usuku bakubuke kuncane nje kukhulu kuyikhono elingabathatha libahlanganise nabezizwana, yikhono elingabathatha lize bahambisa amazwe uma behloniphile balithanda baphinde bahlonipha imithetho yeqembu. Izinto ezidlulile kizo zonke lezo ukuyichaza ukuthi akulona nje iqembu kodwa iqembu elinenhloso elidinga umuntu omusha ozoyimisela ngesiphiwo sakhe nangekhono lakhe aphinde ahloniphe imithetho ekuyona ngalazinda kuloqembu basemsini. Emsholo ukuthi ke izinto zonke ezizokwenzeka ezinye zakhona sibese sibalula esingeke singene kuzo zonke kodwa sike sikubalula ukuthi namhlanje le team njoba ilonke nomdlalo osazophinde futhi kukhulunywe ngayo nabaphathi basazokhuluma ngomdlalo omkhulu ozoba khona lo obekufanele kube yiwo osukwini namhlanje kuyi-16 zika June okuyidate ye-youth kodwa ke ngezathu zokufanele sidlule kulontsheni sasisilolu suku ke sithathe sisebenzise kube yilaunch yobuqembu basemsini. Kuzothi ke ngenyanga siyakiyo nangendlela esikhulume ngayo nabaphathi ukuthi enyangeni esiyakiyo kaJuly usazohlalwa ke kubukwe usuku ukuthi luphi usuku olungasebenza okuyilona suku ozoba olomdlalo ngoba umdlalo uhlelwe ngendlela yokuthi kufanele besemahlweni omhlaba. Umdlalo uhlelwe ngokuthi kufanele abadlali bebabantu abazongena emgaqweni omkhulu okumdlalo yokusuka eDandi uphikelele endaweni yakhona la ePomeroy. Sholo ukuthi ke inhlelo zonke siye sakhuluma ngazo ema-meeting edlulekiwo okunye esingaphinde sikuveze kancane sichazile ukuthi nabo abadlali engathithi bengaba nalento yokuthi bakhathazeke ngokuthi ikhono labo liyafezeka kube yona into abayibeka phambili ngoba imidlalo enjena imvamise ukuthi ibe nanemqhudelwano. Siyayenza imqhudelwano kodwa engathi imqhudelwano singake siyibeke emuva sithathe thina lokhu kokuthi ikhono labo liyavezwa sifuna ligcwala umhlaba wonke ukuze nabazokuzuza bangabi njengabantu abazuza umkomelo nje ukuthi namhlanje siyagijima siphikisana mhlambe noma ngalama class noma ngalezi ndondo nje kuphela kodwa bona siye sajula sathi kufanele babe yingxenye yeqembu bebe ngama-member ngaphansi kweqembu ukuze yonke into mayenziwa noma yenzeka kungagcinwa ngalolo suku mhla kuthiwa hayi namhlanje siphucana isicoco noma sisemqhudelwaneni kukhona mhlambe lokho qhudelana ngakho babekelwa ukuthi ke konke okuzokwenzeka eqembeni kodwa esikubeka phambili ukuthi ikhono labo silibeka phambili, isiphiwo sabo nekhono lona esilibeka phambili. Imqhudelwano izokwenzeka okwamanje ingakho umcimbi wabo sithe nabazokuhlomula siye sakubeka sangakufihla ema-meetingini ukuthi uzobe bethola izinto ezifanayo, akekho ozoba mkhulu kunomunye, akekho ozoba mncane kunomunye kodwa lokho kuzobe kuhlonyulwa ngakho wonke umuntu uzohlomula ngendlela efanayo. Noma sekuhanjwa amazwe lawa azohanjwa sebeyoyijabulisa emva komcimbi wabo siphinde sacacisa futhi ngokusobala ukuthi akekho ozokhethwa kodwa bona beyithimu
bazoyihambela zonke lezo ndawo ezizohanjelwa nenzuzo izofika ibe khona futhi phambili sakuveza ukuthi akekho ozoba mncane kunomunye akekho futhi ozoba mkhulu ukunomunye ilokho ke bafowethu engithi nami angikuthule kubaphathi ukuthi ngikhona emsinga ngikwenzile ukuba inxusa nokukhonjwa umuntu nokuthunywa anguveze osukwini ukuthi siwenzile umsebenzi akukho la esike khona mhlambe la singathi khona asichazelananga kahle khona ngiyaqinisekisa lokho njengoba ngimile ukuthi hayi zonke izinto bekufanele zichazeke ema-meeting edlulekiwo siye saqinisekisa ngaphambi kokuba kufika usuku olunjengalolu lwe-launch. Ngizocela ukuthi mhlambe ngamafishane ngidedele abanye abaphathi nabo bagiye ngoba yisikhathi lesi sokugiya ngeinkulumo nami bengithi anguveze engithenga kwenza emva kokuba bengikhonjiwe nebengikuthunyiwe ukuthi ngihambe ukusuka kuphi ngaze ngagcina kuphi. Ngiyabonga.